Hey wena enhlizweni yami dalo, sithandwa sami mayidululu, sweet lami, themba lami. Hey wena enhlizweni yami dalo, sithandwa sami mayidululu, sweet lami, themba lami, ayekho munye wena enhlizweni yami dalo, sithandwa sami mayidululu, sweet lami, themba lami, ayekho munye wena enhlizweni yami dalo. Ngifisa ukunika inhliziyo yami, uyiphathe ngesandla darling, bese uphendula umqondo kimi, cabange ngawe. Mbambo mina. Yeah. Ugogo. Lapha ekhaya kwaMankwanyaneni. Kwandodakazi yami. Ngijabule umsebenzi owenzayo wengane yakhe. Ikhehla. Ngijabule kakhulu ngalolu suku kuJehova. Ngiyalubonga. Abaningi abalutholi lolu suku lokujabula ngey'ngane zey'ngane zabantu ababo. Ngibonga lokho emzini waseMankwanyaneni nakuJehova. Mina ubaba wendodakazi le eyenza umkhehlo wayo namhlanje. Ikhehlwa insizwa yaseMayezini eseyikwenze konke ukuze izidingo zami njengoyise wendodakazi ngiyaqeda. Kusho lo mcimbi lo namhlanje usiwandulela umshado noma lokhu kuthiwa ngudwendwe. Mina ngiyathokoza kakhulu emsini kababa, ngibona kwenzeka into enhle njengale emsini kanye nemihlobo kuseMankwanyaneni la ekhaya.